into ebalulekile ofanele kuyazi khona manje ngikhuluma nawe. Ngithi ke ungahambi ushiya abantu bekhala ngawe. Ungahambi ushiya abantu bekhala ngawe. Semsebenzini noma sebanganini noma simndeni, especially emndenini. Khona lamazwi la athi hlonipha uyihlononyoko kuzinsuku zakho zande ezweni. Lawo mazwi akhuluma into ebalulekile ngoba ukuze izinto zakho zibe kahle, funda ukuthobela umuntu omunye nomunye emhlabeni umuntu omdala. Zihloniphe, uhloniphe nabantu ophilisana nabo, nabazali bakho. Iba nenhlonipho uzithobe uzobona izinto zakho zizovuleka. Ingakho ngithi ke abantu abaningi bashaya lento leyo ukuthi bayasitshela futhi baphula abantu inhliziyo. Ingakho abantu abaningi izinto zabo zivaleka mebethi bayofesa bayofuna umsebenzi, bafuna impumelelo, bafunani nento ethelelo. Kodwa egcineni izinto azifezeki ngoba bashiya abantu bekhala ngasemuva. Uqaphela, ungahambi libe lokhalisa abantu. Ungahambi uma usuka endleleni abantu bakhale ngawe imihla namalanga. Izinto zakho zizovaleka. Wena uzocabanga ukuthi uthakathiwe kanti inhliziyo zabantu abakapholi ngaphakathi. Qaphela lokho, bashiya abantu bekhala ngawe. Yabo.